sanibonani kwaZulu Natal kwaze kwamnandi eRoma siphakathi ke ePine Town eDurban kolika banana namhlanje silishala khoma uhlelo KZNHealthChatDotGov.za sila kamnandi yonke imisakazo yangempela la kwaZulu Natal somnandi uhlelo wakho namhlanje sigije ngamnandi bangishilo ukuthi sila eRoma namhlanje senza izinto zenzeke igama lakho lohlelo nje sengishilo ke ungakwazi ukungena kulona ku 0767047493 0767047493 ukwazi ukuthi ke uyibuzele kuyihambeli zethu ezikhona la namhlanje uzosijoyina uNgqongqoshe ngekudala nje kube mnandi iqephu kona manje kodwa njengamanje ngale kokuchitha isikhathi sothatha lethuba sithule izihambeli zethu esamba nazo khona la namhlanje ohlele nokuba siyazi sobuka into ethinta siyazi abantu abaningi bayasithinta ngezinto ezihlukahlukene ezithinta amehlo nokuthinteka nje kwamehlo kodwa ke udaba olukhulu esizolixoxa namhlanje ngale kokuchitha isikhathi socela azethule umfowethu la ozobeke sithulela yona indaba ukuthi ke kuthiwani lapha ezintweni zamehlo kodwa kwamanje ukusibingelela nje sawubona Dumela. Yebo njani? Sizama ukuphila usixoxele ukuthi ubani wakabani wenzani la eMnyangweni. Igama lami nguPhindile Mdlalose, umzala waSangweni. Absolutely. Ngisuka Friday eMondlo. Phindile? Yebo. Awusuka madoda intokazi yangakithi lena phela nongoma nePhindile into eyodwa. Ukwela nje umfulo wodwa usufikile Phindile. Absolutely. Cha ngale kokuchitha isikhathi ziningi izinto njengoba ngishile ngithi sizoyibuka namhlanje kodwa ke ngisithule nesinye isihambeli sethu esihamba naso namhlanje uzisho nje ungasabi ukuthi ubani wakabani wenzani la eMnyangweni. Lo phambi kwenu Simphiwe Tshabalala ngidabwa khona la eduze kwaNdengezi. Khona la. Wangeqa khona la. Absolutely. Wenzani la eMnyangweni? Khona la eMnyangweni wezeMpilo la KZN ngisebenza njengodokotela wamazinyo ku station khona la eAddington esibhedlela. eAddington. Awu odokotela kabasebenza olwandle awumele uphephetwa olwandle la jabula kabi uma ukuthi uyasebenza ayikho stress. Cha ngale kokuchitha isikhathi nganiza kwethu ngiyazi ukuthi ke njoba sisho ukuthi ke sizobuka izinto ezihlukahlukene namhlanje ukhona ke udokotela uPhindile Mdlalose njengoba seshithi lapha ya emakhodi eminyakeni embalwa edlule kuye kwanombiko oveza ukuthi ke izinga lokungaboni kubantu nokungaboni kahle linyukile eNingizimu Afrika lo mbiko uveza nokuthi baningi abantu abaphila nokungaboni ngoba bengazi ukuthi usizo bangoluthola kanjani futhi ke ukhalwa kakhulu ngesifo okuthiwa yi-glaucoma noma ke cataracts ama-cataracts kanye nesifo kwesikashukela ongezinye zezimbangela zalokhu kodwa ngaleke kokuchitha isikhathi mhlambe singacela ukuthi kusixoxele ngohambo lwakho lwezemfundo ukuthi ke njengomuntu osuke sizama ukulekelela umfundi omunye olapha ekhaya uqeda umatikuletsheni nje manje ongafisa ukuthi naye abe udokotela wamehlo abe umuntu osebenza ngamehlo indlela ehanjwayo iyethini mawungasithatha nje sibeke into eyang-interesta kakhulu ukuthi ngenze amehlo. Absolutely. When I was doing standard grade 7 la nganothisa khona ukuthi nginenkinga yamehlo. Absolutely. Ngangakhona ukubona eklasini. So nganothisa ukuthi how ukubona kwami akusafani njengasekuqaleni. Okay. So ngangihlala emumva ukuthi ubona ukuthi abahlakaniphila baye emumva bese ukuthi laba abeze phambili. So ngase ngiyabona ukuthi no unenkinga. Absolutely. So I had to ukuthi ngizohlala efront. Njalo nje. Yebo. Awu mathosa. So ngase ngiyakubika udaba ekhaya ukuthi nginenkinga yamehlo mama ngisabone kube ngibona before. So ngase ngiyakudokotela wamehlo. So interest yami yakhula ukuthi interest yami yakhulu ukuthi yindaba ngikwazi ngiye elentozaneni emehlweni ku department yamehlo ukuthi ngikwazi ukuxoxela abanye ngikwazi ukwenza ukuthi babe aware ngoba isikhathi esiningi abantu bayathatha isikhathi bayadelaya ukuthi baye kudokotela ngoba bathi hayi kanti mhlambe omunye uzothi isikhathi esiningi sesibona umuntu ophethwe amehlo efaka izibuko njengami nje wena kodwa ngibona uyifakile izibuko imfihlo uthini lapho kwenzekani ziningi inhlobo oyisebenzisayo mangabe unenkinga yamehlo kunama ama-glasses izibuko nje obuyifakile ebhuti bese kuba ama-contact lenses as well. Ngifaka izibuko zami zoqinisi kakhulu yabona nje mangabe ubhuti njengoba lapha ngambona ukuthi umile kodwa angingeke ngimbone ukuthi uba. Absolutely. So ngase ngidecide ukuthi no ake ngicuphe ngapha kuma-contact lenses ngoba zoqinisi kakhulu. Okay. Ngqongqoshe ngaleke kokuchitha isikhathi mhlambe ake ngithathe lethuba ngikubingelele ngoba ngiyazi ukuthi ke uyangena nje kade usahamba lapha buka
wawude Roma kodwa kuthatha ithuba usibingelela ukuthi sanibonani. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukeli emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms zethu sithi ithada. Manje uthi ngiyahamba umuntu othakathayo uhamba. Oh konje le komhlaba uyalingana basho njalo. Cha thina ngala ubuthi ukuhamba bobheka abantu kodwa ke asiliphoxise. Edumbe na uthi uyahamba babuka ngamanye amahlo. Ngafika kwenye indawo uNgqongqoshe ngabingelela insizwa lapha ngithi le emakhaya masibingelela sithi sanibonani. Ngabingelela sanibonani kanti ihamba nabo ke labangabonakala. Wathi uyababona kangishayanga ngento. Manje ke cha uyangithiphisa kubalekile ukuthi uhambe ubheke nangendlela umuntu ombingelela ngayo. Cha ungena nje uNgqongqoshe sisaxoxa nodokotela wethu la okuyena osibhekelele izinto zamehlo kodwa ngiyazi ukuthi ke ngenxa yokumpintshwa yikhathi nento eziningi ngizocela ukuthi ke ungiphe ithuba ngithi ngizoqhubeka naye kancane ukuze asithathe asibeke ube sithintela into yamehlo uyambona ke nje ubumbona nje uNgqongqoshe engafake izibuko engafake kodwa uthi ziwugqinsi ayifakile ngokomthetho kodwa ube sasichazela ngeinhlobo zezinto esingayisebenzisa ngaphandle kuba size lokhu sigqoke lezi izibuko lezi uyabona uthi kuningi okunye ubusasithatha through dokotela awusithatha usibeke. Bengisachaza ukuthi mawunenkinga yamehlo ungasizakala ngezibuko usizakala ngama contact lens. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi ama contact lens nawo asakusiza aneyinhlobo nawo kukhona athambile kukhona aqinile. Oh yes. Nawo uthola ukuthi awasakusiza usukumele uthole idonor wenza i-transplant i-corneal transplant. Lapho ke usuke uku-waiting list baningi ke abaku-waiting list ngoba thina indle yethu emnyama asikujwayelanga ukudonate izicu zethu zomzimba. Kanti naso uyakwazi ukuthi udonate ngeso? Ihlo ngithi kuyibhola elimhlophe. Yebo. So kuyibhola elimhlophe bese kucoverisha lokho kumnyama okunikeza ihlo umbala. Sikubiza ngecornea lokho. Okay. So yikho abantu abadonatayo ukuze ukwazi ukuthi sikufake mawukuthi ihlo lakho ngiyafisa nami ukunidonatela lento yokubona yazi yahlupha akazi into eziningi mawuyibona kuba umuntu nje akayibona izinto ngaba hayi sikho le stress esingaka but sokuxoxa lokho masiphuma la kwishow but iziphi izinto esingayigwema ngoba ngiyazi ukuthi sinamehlo siwathatha kancane amehlo uyazi ukuthi nje kunakele ubone sesigqisha izinto emehlweni siyayinwaya amehlo siyabacikica iziphi izinto esingayigwema ukuze singagcini sebesiba nabantu ababa namehlo afa kakhulu ngoba wona ngeke ngizwe kuthiwa anakho ukufa usuku nosuku indlela limala ngawo kodwa wena ukuze ungagcini sekuba nencindezelo ukuthi uwacindezela limali kakhulu ikuphi ongakwenza. Usatsho kanjalo nje bhuti into engihlale ngitshana ama patient iguli esibhedlela. Absolutely. Bakuthatha kancane ukuthi banakekele amehlo kanti amehlo awukwazi kuba nesibheka kanti mawuphuka umlenze uyakwazi ukuthi ufake unyawo lokufakela o isandla kanti ihlo mase lifile nje lifile. So kubalekile kakhulu ukuthi amehlo akho anakekele kakhulu. Indlela odla ngayo ufuna ukuyibheka. Awuzwake. Unakekele nje impela. Uyachaza ngoba bengisazobuza ukuthi ukhona nokudla ekumele uqinise kukho nakho ukudla nje ama veggie kodwa nonke ama veggie kuphela yazi nenyama kodwa ama-veggie lapho kodwa kubona mangithi ushukela lo yini ama-veggie namanzi i-veggie namanzi shothi i-veggie leli wasilibalekela into ebaluleke kakhulu kubalekile impela ukuthi noma kuneqashana kodwa kube ne-veggie nama fruits futhi kubalekile ukuthi siwadle o carrot o lettuce ipinashi amakhabishi ama-fruits ama-orange o-watermelon lemon grapefruits yikho kubalekile ngoba kunama vitamins nemisoco anza ukuthi amehlo akho aqine noma mangabe unesifo esithile zama ukuthi si-improve singabi worse. Yes. Khona lokho kunyaka bekhulume ngakho ukuthi ungwengwezi mabesho ngesiZulu ukuthi cataract isifo sini lesi mawungachazela umuntu ongazi nanokuthi ke isifo esingasigwema kanjani kwayisona nje. Ungwengwezi isifo samehlo kufana fana nokuthi mawupheka iqanda ngayichaza ngokuthi mawupheka iqanda ulibilisa kodwa lingavuthwa. Okay. Uli half cooker. Yes. So ubona ukuthi liba kanjani fike liqine bese kuba nokunye luketshezana. Ungwengwezi into kanjalo. Okay. So liyakhula ungwengwezi uthola mangabe ushayekile or unoshukela so abantu abanoshukela basengozini kakhulu ukuthi bathole kodwa nje ungwengwezi ngebhadi isikhathi esiningi akuvikeleki ngoba
kwenzeka mangabe ukhula ngoba i-recycling yokungcola kusuke kungasadraineki because of ilentozana i-age. So over 55 nje suke sekunormal 55-60 suke sekunormal ukuthi ube nongongwezi kodwa kuyenzeka before ngenye ye-medication abanye abayisebenzisayo njengama-steroids. Yebo thina nje labo esijikimayo laba absolutely. Yeah. So noma ushayekile noma unoshukela ke uma unoshukela you can even get it at an early age mhlambe early 20s but if ushukela wakho ungekho controlled so kubalekile ukuthi ushukela wakho ube controlled. Yes. Manje komunye uzoyibuza ukuthi ngiyengizwe kuthiwa nje nize nibe ne camp lapha esibhedlela seNomagugu nento eziningi izinto enizenzayo but ke niyosusa lona ungwengwezi lelo kufika nini ke esikhathini la sekuthiwa cha selikuvala amehlo kawusaboni sekumele luze lisusu ungwengwezi. Liyahlukana luyahlukana kodwa kwi private as long as wena usunotice ukuthi ena basheshe balikhiphe but kwi public kune criteria esetshenziswayo ukuthi ena mase ungasaboni into ekangaka then ke bese bayalokhu ngabayalikhipha. Mhlawumbe bukhona nobungozi bokushesha ulikhiphe noma kubalekile ukuthi vele lisheshe likhishwe ngalibonakala. Abukho ubungozi ngoba mina ngiye ngithi awuthi ukulinda kancane uyabona ngoba you can usa functional usakhona ukumuva kodwa nje ngokuhlukanisa ngawama grades kuyasho ukuthi no sekumele ukhiphe lolu ukuze ngoba manje awusekho functional. Ngoba aim ukuthi umuntu nomuntu abakwazi ukuthi abe functional kuma daily basis akhe. Bese ngizokubuza ukuthi umuntu ngoba yazi khona enye into ukuthi uthi kuphethe kodwa wazi wena wenze example nje ukuthi wathi usesikoleni wabona ukuthi usulokhu ufuna ukuhlale phambili ukuze ubone kahle umuntu osuke secathamelwa ilento yokuphatha amehlo angabona ngaziphi impawu ukuthi sekuwamehlo kwelaba abaza ukuthi afuna ukumphatha. Kulula ukubona mangabe makade ubona kahle usingasaboni ukuthi usunenkinga yamehlo ngoba uzonotice ukuthi ena sekwehlele ukubona. Kodwa kunzima ukubona ukuthi awuboni mawukuthi uzalwe vele unenkinga yamehlo ngoba awukwazi okungcono vele wazi ukuthi ena unormal vele ukubona ilo. Yebo. Uyabona uyichaza kahle angithi nami ke bahlale bengibelesele lapha inyama yenkomo ngidle ethi awuyedli inkomo angithi angikaze ngiyazi angikaze ngithi ayikukhathaza umuntu ezothi nakuwe awuledli ikati yabo nawe uyababaza awu ikati njani. So sikhuthaze abazali ukuthi babhekisise noma senza ama health talks ezikoleni ukuthi banotice othisha i-performance yomntwana ukuthi ihamba kanjani bamlethe umzali ekhaya ingane vele bayidlala idlala la eduzana kodwa manje mangabe ikhula mhlawumbe sikwa grade R uzabona ukuthi ena noma ithuma iyezoshayisa absolutely into enishayisa obondeni noma uyithuma into uyikhombisa ingayiboni umzali kufanele anake ukuthi kuhamba nokubuka iTV umntwana ukuthi ayibukele eduzane kakhulu. Abantu abaningi ke ngiyazi nje masenze outreach program yethu nje sifika le samba nesibhedlela kubantu sifike sibakhiphela izibuko abanye kwasha kwacima but kukhona omunye la kusufune a refer mhlambe ungakuthi usixoxela ukuthi kuhamba kanjani ukuthi mangisiwe nje ngiphethwe amehlo kumele ngiqale kuphi ngilandele ngiye kuphi yabona nje la eThekwini maningi ama-clinic la emakhodi la ngikhona isibhedlela nje samehlo kuphela akukho okunye okwenziwayo. Uhulumeni nje unesibhedlela samehlo i-KZN nje ibusisiwe ngale nifanele nisukela amehlo nje phela nje kumele ngiyibheke mhlawumbe khona nesinye sento ethile nesento ethile ngiyibheka nje one by one ngiyoze ngisithole nami asitreat ikhanda asitreat isisu ihlo nje kuphela lincane lilinjalo kodwa likhulu mawunotice ukuthi awuboni kahle no uzonotice ukuthi ake ngenza nje example mawuthi unoshukela ukubona kwakho kuzokwehla kukhuphuke kuyafluctuate ukubona komuntu inkinga leyo uzobona ukuthi mhlawumbe ubona izinkanyezi sekuyinkinga. Mina cha ngayibona inkanyezi khona insizwe yangiqhathula ngempama lapha ngayibona inkanyezi
manje ke mawushawe ngempama ubona inkanyezi zisuke sekwamehlo hayi empama le sikho ukuthi ena yenza i-damage absolutely noma ubona ama-shades iy'thunzi inkinga leyo okay so kumele ukuthi uphuthume eklinikhi akudingakala nokuthi ena uzuye kudokotela okhokhelwayo emtholampilo uyaya bakubhalela incwadi bese bekuletha kuthini absolutely cha ngiyazi ukuthi nihlale nemlayezo yenu nanama programs eniwenzayo emakhodi amakhulu enisuke niwenza ungangihlebela nje ngiyazi nokuthi futhi wenza nento ezifana no PhD mangaphosisa ngazi noma umuntu nje sesondele lapha ekubeni udokotela futhi ngokwe PhD manje ke ngiyangithanda ke mawukuthi umuntu uyafunda sigqugquzeleke sazi futhi ke ngiyathanda ngqongqoshe umnyango wakho lokhu bafundisile futhi abantu ngaphakathi izinto ziyenzeka ngiyazi ke nawe ukuthi uyafunda umuntu ofundayo kodwa kunama programs amaningi athinta amehlo eniyenzayo emakhodi ngicela usondezele wona ngizocela nje ukugxila kakhulu kwisifo ekuthiwa i-glaucoma okay kuneklinikhi esinayo eMakhodi Hospital okuthiwa i-glaucoma clinic nje usondezele mina nogogo lapha ekhaya yini lo glaucoma lona i-glaucoma njengoba umzimba une-pressure unomfutho umzimba i-BP kuba khona i-BP ephezulu ne-BP ephansi nehlo linomfutho wayo so i-glaucoma isifo samehlo somfutho ukuthi i-drainage ingabe yenzeka ehlweni lakho ayenzeki ngendlela engabe yenzeka ngayo so leyo nto yenza ukuthi kube ne-pressure bese i-damage ilimaza umthambo lo oconnecta ibhola nobuchopho ukuze ukwazi ukubona so lo mthambo uhambisa umlayezo ukuthi ukhanya mangena ehlweni umlayezo uhamba ebuchoshweni ukuze ukhona ukungibona njengoba ungibona hey sengiyakhumbula nami sisafunda kwakhulunywa into ehambisa lapha ebuchosheni chopho bese biyasho ke nabo bese kuyahlangana usiyambona futhi sengiyamthanda kanti khanjiswe lo mthambo lo hayi ukuthi uyamthanda wena lo sidlala lo mthambo uhambisa yebo lo mthambo manganqunywa wona ngaphela yonke lento yokugowisha nazo zonke lezi zinto ezenzakalayo so into ebayi-challenge kogogo noma sebebuya for i-review ukuzosibona uthola ukuthi abanaki ukusebenzisa amaconsi so ngi-encourage abantu emakhaya abazukulu nabantu ababagadile ukuthi uma ngabe ugogo noma umkhulu enekeziwe amaconsi uthathe wasebenzisa kakhulukazi ngoba uma i-glaucoma ngabe isheshe yatholakala uyakhona ukuthi silonde lokhu kubona usukunakho absolutely kodwa mangabe sesikuthole sekulate asikwazi ngoba i-damage is permanent so asikwazi ukukusiza so kubalekile ukuthi mangabe unikeza amaconsi e-glaucoma umfutho wamehlo uwasebenzise ngoba icontroller i-pressure njengoba suka amaphilisi e-BP suka econtroller umzimba i-BP yomzimba so uma ngabe ungawasebenzisa amaconsi noma amaphilisi akhona iyakhuphuka ilimaza umthambo and kubalekile mangabe kunogogo ekhaya noma umkhulu noma umzali umama noma ubaba one-pressure yamehlo kubalekile ukuthi abantwana or isizukulwane or immediate family members ba-check ngoba siwufuzo cha ngiyajabula-ke ngoba sengiyazi nami ngizoke ngikufike ngichome nje ukuthi manje uyakhuluma ukuthi angikuboni kahle ngithi sikhathi glaucoma wahleka udokotela lapha ngaphandle shuthi yabona ukuthi ngisehlathini kodwa ke vele lapha nginabo bawo bebe sebengibiza nangodokotela ngqongqoshe angiphiki futhi angivumi ngoba manje kufanele ngichaze kakhulu ngqongqoshe angisazi ngizothi dokotela uMaphisi siyakubona ku TV siyakubona radio ikhanda ngilithi ke manje angisathi ukuthi sengangifunda ukulithi kanje ngoba uvuma sakuphika ngivuka sakuphika sangivuma ngiyachaza njalo hayi angisudokotela hayi unabanga niyathanda ukuyiphika nina manje ke shona ilanga ngichaza lento sewongixolela umphakathi bangibiza ngakho kodwa ngingafiki lapha nawe ngizilo ke Thusi ufuna ukugogoda ube udokotela ushaya iPhD manje lapha ngithi ngiyaziva yeso noma ekhala noma phela ngathi uconcentrate entweni eyodwa nje yeso ngonyaka ophelile so unyaka wami wokugcina lo okay yebo ngomusa kaNkulunkulu ngiyethemba ukuthi ena kuzolunga unyaka wokugcina wenzani iPhD yami okay yebo ngenza ucwaningo iPhD yami buse ucwaningeni lwamehlo lwenyembezi ucwaningo lwenyembezi ngoba ihlo nje libona zibaleke kakhulu inyembezi njengoba besikhalisa nje kubalekile basikhalise nabantu
inyembezi thiwa imali kusho udokotela bafethu akusho zibalekile nje ngoba mangabe kuthiwa azikho ziningi izifo ongaba nazo ngoba mangabe inyembezi zingekho inyembezi ifana novaseline ehlweni yabona mawugcoba ebusika uvaseline mangabe ungagcoba isikhumba siba nesikhoshi so inyembezi nokucwayiza ezucwayiza ukhiqiza inyembezi sigcoba ihlukuzo ukwazi ukuthi lisebenze ngendlela engabe lisebenza ngayo yazi ngiyangibona noma ungena upelepele ngqongqoshe kusebenza inyembezi ukuphephetha ukubona zivele iphume bese liba ngathi liba ukufake ku-PhD uthi ngutshele leyo nto bakithi ngiyacela ukuthi ukufake lokho ungakushiya absolutely ngisakubingelela ngqongqoshe sawubona sawubona Thokozo siyabingelela kudokotela soon udokotela Mdlalose njengoba usuzofike kulesikhathi kushuthi hayi ngempela lokho unyaka wokugcina lona siyabonga kakhulu and we appreciate information ngiyangijabulisa kodwa as well Thokozo ukubona abantu abasha nabantu abafana nami nawe abanezithakazelo ngoba bagcine bekwazi ukuyichaza nje glaucoma ubani nje ongakwazi ukubuza ngeglaucoma mina bengisaba ngisho ukulisho leligama ngqongqoshe manje glaucoma kuvele kufika iglu yokunamathela isicathulo esitepu manje bengibona ukuthi hayi angivele ngiphume kulento bazoyibheda ingakho ke kule show yakho Thokozo siletha odokotela onesi nawo wonke ama health workers akwazi ukukhuluma nathi ngolimi lwethu bakwazi futhi ukuthi ba-understand ngoba ogogo nomkhulu nomama nobaba basemakhaya abantu babo nabababaziyo so uyawazi ukuthi nake chaza uvela ayifake esicathulweni sikama wakhe sikababa wakhe noma sikamkhulu wakhe ebese chazela yena kuyangijabulisa ke lokho and siyabonga kakhulu ukuthi usinikezele lethu enye into ezoyijabulela ngqongqoshe ke ukuthi ungumqulusi futhi hawu kanti bafuna uqala lapho absolutely sihamba nomqulusi ke manje asidlale izingane cha siyabonga kakhulu ngqongqoshe nawe ngiyazi ukuthi inkosi yami umuntu ogijimayo lokho iprovince incane kakhulu kulonyaka uthi usathi uthi ngibona ugijima ko Cape Town ngisathi ngithi ubuye ko Cape Town uye ko Goli ngisathi ngiyababaza ngibona usesobantu awikho indawo engithanda njengesobantu mawukuthi uyayibheka kwaZulu Natal esobantu yona ndawo kuphela uthola kunabantu yabazana bonke elokishini bayazi ingane yasibanilwane ingane yasibanibani isobantu bayazana abantu ngikubone lapho esobantu izolo bekwenzakalana esobantu No Thokozo siyajabula kakhulu ukuthi izolo silitholile ithuba lokuthi sibe sesobantu mhlambe futhi kuyasijabulisa nokuthi sithole ithuba lokuba sesobantu ngoba ithuba besingakaze silithole njengela administration yokuthi sibavakashele sibalethele ama services ne program yethu izolo ke lapha esobantu uNgqongqoshe ubaba udokotela uJoe Phahla ubethathe isinqumo sonoma wayesicelile ukuthi uhulumeni waseGermany njengoba wasidonethela ngeinsiza ezithize ngesikhathi seCovid uyacela ukuthi kulolu suku lwayizolo lezi zakwaZulu Natal bazilethe kithina bazokwazi ukuthi bayi-hand over officially sase siyavumelana ke naye ukuthi cha indawo esibona ukuthi indawo engabenefita isesobantu ngoba esobantu remember icase yokuqala ye-COVID-19 in the country yaba semgungundlovu kodwa futhi ke isobantu so icase yokuqala in the country yaba South Africa yaba kwaZulu Natal yangaba kwaZulu Natal kuphela yaba semgungundlovu therefore sase sibona ukuthi asike sivakashele esobantu ngoba indawo kade sagcina ukuyibona noma singakaze sivakashele ngaleyo ndlela so izolo besihambise ke izinsiza ezadonethwa uhulumeni wamaJalimani ngesikhathi seCovid-19 okuyinsiza ke esithe uma saqhubeka nazo bathi haya siqhubeke siyisebenzise baphinde ba-add ezinye so bekusuku olumnandi kakhulu lo leyana oluyobuka ukuthi ukuphi lapho esikwazi ukubambisana khona nabanye abantu usazosihlebela kahle le ndaba nangu zamaZulu lapha esinathing uthi ufisa nje ukuxoxa noNgqongqoshe phela mina ngihlale ngixoxa nawo abantu abalitholi ithu bayakuthanda abantu basesinathing hayi sinathing phela ngake ngasebenza lapha esinathing weza amaZulu mageba isifo sokuwa masisha ukudlikiza iyawa futhi isifo sokuwa ayidlikizi beliwe oh iyawa
Udokozo kufuna siwathatha ama details kazama simfonele back so that simhlanganise nodokotela. Uyabona ke indaba ye-seizure it can be izinto eziningi. Singasuka namhlanje simdiagnose thina udoctor engayibonanga ingane bese kanti siya exaggerate kanti udokotela bengakwazi ukuthi uma imbona kahle ayibone ukuthi cha into encane nje ethinta la idinga siyilungise kanje kanti thina bese sivele sibala into eziningi. Uyabona ukuthi nawuchaza into wena Ntokozo ufuna simchazele ukuthi seizure kungenzeka ukuthi ube ne-seizure because kwenzeka into enje sizibale zonke izinto manje zonke lezi zinto uma sizibala zigcine zikuthusa kanti ay-apply ngempela kuwena udokotela okufuna ahlale phansi akubuke abheke lokho. So ngizocela ukuthi udadewethu ahlale nje eduze kwefoni yakhe sizomfonela abafowethu banayo inamba yakhe sikwazi ukumhlanganisa nodokotela ozoyibuka kahle ngane. Ngqongqoshe sibonile lapha nabe kuneyinsiza eziningi lapha njengoba dinihambele lapha sabona kunama-truck abefika kuneyimoto nakho konke benikwenza lapha yana ithini into yalezi ayimoto eyingaka ezizokwenzani la esifundazweni? Ama resources noma lokho okwadonethwa uhulumeni wamaJalimane Ntokozo kwakuhlanganisa imoto, kuhlanganisa ama-fridge asetshenziswa for ama-vaccines, kuhlanganisa ama-laptops nazo zonke ezinye izinto. So laphana namhla izolo besiyobheka nje ukuthi imoto lezi abasinikeza zona zingakanani, ziphi, zisenjani, baphinde basi-edela ey'motweni and sabheka nangaphakathi ke amanye ezinye izinto noma ezinye izinsiza abasipha zona. Esikujabulelayo ke ukuthi bebezoshandovela official ukuthi njengoba babesinikile kona kahle hle kwakungathi sibolekile. Kodwa manje ke sebeyasho ukuthi officially sebeyasinikeza le moto sekuzoba ezethu. eSouth Africa yonke imoto ezazidonathiwe noma esasinikwe zona zazu-46 kwama provinces awu-4 kuphela anikwe lezo imoto lezo. Thina ke province yaKwaZulu Natal saba nenhlanhla ukuthi sibe enye lama provinces and sathola imoto eziwu-13 kulezo imoto lezo. So officially ke manje sesinikezwe zona njenge province and sesizokwazi ukuthi siyithathe siyisebenzise siyifake within iprogram yethu njenge province isebenze kuma outreach programs lawo esinawo. Namhlanje ngathi sinazo ingcingo nayo Impendle iyasithanda nexhenqo. Impendle nayo ingena abakwethu uAlwande Mtolo. Impendle usemoyeni sawubona? Yes. Makushisilanga uyazi nama wamavela atetemeni wendoda yini yenza amehlo ateteme mawukuthi kushisilanga. Hayi usekhona udokotela sizomnika ithuba lokuthi asiphendulele bazomqhumela la imicrophone yakhe ukuthi akwazi ukusiphendula sizomnika ithuba lokusiphendula. Udokotela ngicela ukugxile kulezi zinto ezikhalisanayo zonke nje ezenza abantu bekhale uzoyiphendula bese umphendula nomfowethu ngokwelanga. Kutheni ukuvumelana nakweni namaJalimane ke nizosebenzisana kanjani noma imoto mayithatha kuzosetshenzwa kanjani? No sijabula kakhulu Ntokozo ngesipho abasinike sona especially ngoba babesinike ngesikhathi esasidinga kakhulu ngaso isikhathi seCovid-19. So sivumelene ke nawo amaJalimane ukuthi lesi sipho abasinikeze sona sesizoyithatha le moto siyisebenzise as part of omahamba nendlwana noma ama clinics ethu, ama mobile clinics ethu esinawo kwi-province and sivumelene ukuthi i-focus yethu kuzoba semalokishini nasey'ndaweni zasemakhaya ngoba uyayuthole ku-indaweni zasemalokishini nasemakhaya ukuthi yebo i-clinic ikhona but iy'ndawo ey'sevisayo iy'ndawo ezikude kakhulu okuphoqalekela ukuthi abantu bagibele mhlambe kabili noma kanjalo ukuze bafike e-clinic. So uma unama-mobile clinics kuyakusiza lokho ukuthi ukwazi uthatha i-service uyihambise emphakathini but kusiza ekutheni ama-mobile clinics ethu nama-points abantu bakithi bangezwa kuthiwa i-clinic le i-mobile ifika kuphela kanye enyangeni. So siyakwazi uku-increase ama-visitings ethu nama-visiting times ethu esiba nawo in those communities. So lama-clinics ke abasinike wona sizowasebenzisa as part of ama-mobile clinics ethu. Kodwa sivumelene nabo ukuthi inhlangano noma i-organization la abasebenza nayo abayifandayo njengamaJalimane ebizwa ngokuthi i-KZNHealthChatDotGov sizoqhubeka sisebenze nayo ngoba inayo ifocus ebantwini abasha, ifocus ekusizeni ekuthini sikwazi uku-engage sikhulume nabantu abasha ngoba
uyabaza abantu abasha Ntokozo ba abantu abafuna ukukhuluma bayakhetha ukuthi bakhuluma nobani bakubuka emehlweni babona ukuthi hayi wena siyakwazi ukukhuluma nawe bathi le ibuko lezi ngeke ngisakwazi ukukhuluma mina sebenze bengigabhe ngokusheshsha bethi baba maphisi bakubize ngoba usheshsha ubaleke so kubalekile ukuthi njengabantu eMnyangweni wezempilo sine responsibility engafani nabantu abaningi kakhulu yokuthi sikwazi ukukhuluma nabantu abadala asebegugile abancane kakhulu abangakwazi ukukhuluma nalaba sebancane abasebasha now kusiphoqa lokho ukuthi sithole indlela ezihlukahlukene zokukhuluma ngabantu ngoba irresponsibility yethu noma umsebenzi wethu ukudlulisa information kubo bonke labantu esikhuluma ngabo ngoba siyayithi prevention is better than cure ukuze ukwazi ukuthi abantu bavikeleke kufuna uqale nokuthi banikeze information baqale bayigade kuqala so iprocess noma iprogram yethu esinayo ukuthi sikwazi ukuxoxa nabantu abasha now uma ke une organization efana neKiredi okuyi-organization ephethwe abantu abasha imeno abantu abasha odokotela onesi amavolunteer akhona wonke masha iyasiza ukuthi abantu abasha bazi ukuthi nohulumeni uaccessible ngoba unabantu abakwazi ukukhuluma nabo so part of iprogram yethu ke njengoba sisebenza ne government yase-Germany ukuthi sikwazi ukusebenzisa i-organization yeKiredi ukuthi ibe yiphathi yama-outreach to young people ikakhulukazi abantu abasha Ntokozo bayahlupha in a sense that bane language yabo bodwa bayi-understandayo okungasho ukuthi kuyahlupha lokho ngoba phela into bona abakwazi indlela yabona abakwazi ukukhuluma ngayo indlela mina nontanga bami sasikhuluma ngayo sibasha ayifani nalaba ama-2000 abakhuluma ngayo ayifani nalaba bama-80s nabama-90s after that abakhuluma ngayo so you always constantly have to know ukuthi yiphi language abayisebenzisayo yingakhona ngabe sikhuluma ngodaba locansi njengomnyango wezempilo nasikhuluma nabantu abasha ufuna siyiqonde ufuna singayigwegwesi singaloku sithi hayi yini siyembesa cha ufuna siyiqonde ikakhulukazi masikhuluma nabantu abasha because uma singayiqondi siyembesa sigcina siba confuse nabo ngibe ngithi ngisho kunye ngibe ngisho enye into just because angiqondanga ilanguage but nabo abang-understandanga nami angiba-understand so kuyasiza ukuthi sibe nabantu abasha abasebenza nathi nabasebenza eMnyangweni wezempilo so that bakwazi uku-engage nabantu abasha ngelanguage abayi-understandayo so party ke of iprogram le esikhuluma ngayo esupportwa i-German government eyokuthi si-engage abantu abasha but amanye ama-resources sizowasebenzisa njengoba sisebenza nje eMnyangweni wezempilo kumphakathi in general. Sabantu makuqala unyaka esesiguquzela into eziningi ezikhulumisa nje ukuthi bakwethu asibe abantu abaqalisayo asibe abantu imlayezo mhlawumbe kaNgqongqoshe ke siyazi uyaqala unyaka manje yize noma usuqalile phela nezikoleke zivulile ungathini mhlawumbe umlayezo ovela kuNgqongqoshe? Umyalezo wethu nje Ntokozo njengomnyango wezempilo ukuthi njengoba kuqala unyaka asiyinakekele ukuyinakekela ke kuqala ekutheni asitheste sisondele eMnyangweni wezempilo kungabi khona into othi nawe uyibuka uyithathe kancane uthi hayi ngisazoqala ngiyophalaza kuqala kulungile asikuphiki kakhulu ukuphalaza kodwa qala eMnyangweni wezempilo bese uyahamba ke uyosebenzisa lokho kunye office ukuthi ungakusebenzisa abantu besilisa sihlale sikhuluma nabo ngeprostate cancer okudaba noma okuyisifo esithi siyalapheka uma ngabe abantu besilisa bekwazile ukuthi basheshe basithole kuphoqa ukuthi abantu besilisa unyaka nonyaka bateste so that kubonakala ukuthi banaso yini banayo le cancer noma banayo njengoba kuqala unyaka nje sithi abantu besilisa bahambe baye emtholampilo baye esibhedlela bayokwazi ukuthi bateste sifuna abantu besifazane bahambe bayothatha bayokwenza iPap smear so that babone nabo ukuthi ayikho cancer yini nayo emzimbeni kakhulukazi ngoba iPap smear siyayisithi abantu besifazane abayitestele njalo emva kweminyaka emibili emithathu sekuhlukile kanti eqaleni kwakuyiminyaka nje yayifixed yayithatha isikhashana but ngoba manje sesiphila impilo efast nehlukile siyayisithi ke abantu njalo emva kweminyaka emibili emithathu abahambe bayotesta sicela omama benze sure ukuthi izingane zabo zamantombazane zikhule zazi ukuthi umuntu wesifazane kufuna ayenze le test so that akwazi ukuthi asheshe ayipick up indaba yokuthi unayo yini cancer noma akanayo nawo wonke ka amanye ama cancer akhona kubalekile ukuthi kutest abantu besifazane i breast cancer
into enhle ngayo ke ukuthi uyi-inspector usuku nosuku sicela nabo baqhubeke yabona nje njengoba kuqala unyaka umuntu akenza i-commitment ukuthi every day uma ngivuka ekseni ngizo-check every day uma ngivuka ekseni ngizoyenza i-inspection yamabele so that ngikwazi ukubona ukuthi kukhona yini into ekhona ebeleni ngoba uma isikhona usondele emtholampilo usondele eMnyangweni wezempilo sheshe sikwazi ukuthi sikwelaphe so kubalekile ke ukuthi kube ibe khona i-New Year's resolution yokuthi umuntu uzowunakekela umzimba wakhe okay so udokotela wamehlo njengoba kade umuzwa echaza ushilo ukuthi amehlo ezinye zinto emzimbeni ongakwazi ukuyilungisa uma sebe nenkinga kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuba inkinga ethatha isikhashana ezinye zezinto kufuna sizilungise lezo test amehlo test indlebe yonke into full test nje na uze kithina yebo siyagcwala yebo siyababhizi kodwa uma uthi cha ngizocela nje ukuthi ningicheke ngeke size sikujikise noNgqongqoshe siyabonga ngikuma group ahlukahlukene noNgqongqoshe kukhona ke umlayezo lokhu gijima lapha nema groupini ko WhatsApp nakwezinye indawo lokuthi ngathi kunalo COVID ofikile omusha ozobulala abantu manje abaqale begqoka ama mask nesithi siyakulandelela ke engathi abukho ubuqiniso bakho bengenzela nje ukuthi umuntu adlule lapho ekuthenini ke ikhona le message lokhu igijinyiswa siyayithola ukuthi fake ama fake news lawa akabikho la eSouth Africa isimo esifana naleso kodwa mhlambe ungathi nje ukuphawula kafushane ngakho Ngqongqoshe. Well Dozo iCovid njengoba sasike sachaza ukuthi njengoba isikhona isiyoba yinye yalemkhuhlane esiyohlala sinayo ingakho siyayisithi umuntu mase eyibona ukuthi uyakhwehlela eyibona ukuthi kukhona into ekhona uma ephuma emphakathini akafaka imask so that I protect in fact nasekhaya I protect nalabo ahlala nabo so iCovid njengegciwane likhona vele emoyeni ordinarily umehluko ukuthi alisalimazi alisagulisi ngendlela elaligulisa ngayo previously sibonile ke le video uNtokoza akhuluma ngayo doing the rounds right now eSouth Africa asinayo icase ekhuluma ngaloyo COVID okuthiwa ubulala abantu yebo kungenzeka ukuthi kwamanye amazwe in the rest of the world isikhona ekhona kodwa thina cha nalaba abaloku beyidlulisa kuma social media siyabacela ukuthi abame ngoba ba create I problem ba create ukuthi abantu baphenike isidingo singekho absolutely no sibonga kakhulu eNgqongqoshe cha siyogijima ngejiwane selapha kudokotela uSimphiwe Tshabalala bese simbingelelile ke insizwa ke lenayo egcile lapha emlonyeni ke Ngqongqoshe esithenje sizoyicela ukuthi ke ayikifiki isuka lapha eAddington nodwa bengishilo ukuthi ayisitshela yenzani udokotela owenzana ukuthi ukubahlebela kancane ukuthi wenzani udokotela nje hawu ngibonge Ntokozo engibingelele ngoNgqongqoshe ngibingelele umama Nomagugu sibonge kakhulu ngethuba esinezelwana absolutely esiphophele nje ukwenza ukuthi sikwazi ukudlulisa information kubantu na yonke imibuzo le abazosibuza sikwazi ukuthi baphenduleke bathi bakwazi ukuthola nosizo absolutely umsebenzi wami udokotela amazinyo hey bada kuphelele amazinyo Ntokozo the entire oral health system okay entire iphelele umlomo uyabona nje le ndaba ngiyangithanda ukuthi ngiba ngibona udokotela amazinyo ngixoxe cha kudala engakabikho uNgqongqoshe engakangeni la eMnyangweni kudala sasithi mase ukhipha izinyo kunensiza lapha ulayini wawusuka la uyosithela ngale ufika ujovwe bese uyabuyela ngale ngemuva mawubuya kubona wawufika usuphele enyawo sasithi umuthi ke lokho usuphele enyawo umuthi ikhipha usulizwa ngempela kodwa Ntokozo ufika ngempela sokuphele enyawo umuthi ngeke ngazi phela kwasephela kodwa ubundikindiki babusuke sebuphelile phela nayo lomjovo esifayini nesikhathi esithile ihlala emzimbeni umuntu isebenza cha angaqulisa amacala ngeswa wakhe yena uyansizwa udala ikhenike ezinye isilishaya ulizwa liquzu mawuthi uphakamisa umlenze ithi beka phansi umlenze ubeke uyiphakamela wona ke mase kodwa ke cha asikho lapho mawungakuthatha umuntu umbeke nje esithombeni yini oral health umbeke nje esithombeni ukuthi mayikhuluma ngo-oral health bazongithola Ntokozo nalodwa i-oral health it's the entire well-being yolokhu zayo i-oral njengoba ngishilo i-oral health system okay and the orofacial system iyonke not specific to amazinyo kuphela but it will include insini okay the entire mlomo the floor of the mouth ulimi nangaphansi kwesleeve now khumbula ilokhuza igama lithi head uphila yona so the entire oral health ukuphila kwayo yonke isystem absolutely ezokwazi ukuthi umuntu ukwazi ukukhuluma umlomo ukhuluma
umlomo wokusmile, umlomo wokudla. Eish, mhlambe omunye uzothi ke yiziphi indlela umuntu anganakekela ngazo umlomo ngoba thina sifundela ema boarding school kwakunaleli gama kuthiwa isilonyethe. Wona uma ukuthi ke uthi uyakhuluma umuzi umuntu cha uxubhile yezwakala iColgate iphuma eceleni bese kuba naleli iphunga futhi eliphumayo ngapha eceleni lize nalo bethi ke isilonyethe. Avinki wakuthina hawu lunankulu lapha ebaqolusini la ngafunda khona inkamane. Oh yes. Sasibiza ngesithemu lona. Oh isithemu. Sasibiza ngesithemu irophunga nalelo ikabini. Ikumuntu kuyena ngaphakathi. So umuntu if ungaxuphi ngendlela. Okay. Uzolithola lelo phunga. If it so happens ukuthi mhlawumbe unawo ama gum disease, lama gum disease ahlukene khona adila nensini uqubulwayo. Yabo? Insini zivuvukala ezophe. So igazi malokhu ihleli li accumulate ungalithimisa ungalirinse ungalilokhuza. Iyayikhipha lokho iphungeli. And iya progress at so stage nganendlela yokuthi if mhlawumbe ungathola ucleaner igcinisa icalcify so umlomo unama deposits ama minerals. So mangeni i-calcium kuloko plaque leyo iyaqina uzubona abantu uthola ukuthi unokhwekhe lubala ngaphansi lehle nensini lehle izingathi libalile kube kuvela umsuka lo sithi roots ngaphansi lo sithi calculus so selapha i-conscious periodontal disease yabo. So zonke lezo zinto zinawo umthelelo ekutheni ukuthi umuntu umlomo unganuka. Okunye ezinye zezifo mhlawumbe esingathi ezimo aggressive njengabo oral cancer. Ezinye zezinto ezingenzeka ukuthi uthole ukuthi umuntu akazi ukuthi unayo mhlawumbe i-intelligence asincane akanayo ukuthi into yakhona ahamba umuntu lento uNgqongqoshe ade echaza ukuthi asisi abantu abangayi bani bakithi balandela isinda asisi umuntu abantu abangalahli usiko kodwa sikusho ukuthi abantu abasondele kuthina nathi sikwazi ukusiza ngale ndlela singasiza abantu bangahlali nenkinga abafike kuthina sekonakele kakhulu. Because nalezo ezinye izinto ezimthelelo edala ukuthini ukuthi abantu bagcine beyithola benephunga elinye. Okay. Uyakhwehlena. Yes. Ukhwehlena. Ukhwehlena. Bese uba nesitona phansi kwelokhuza kwephalite la emankangeni. Yes. Usually mase kunjalo uthola ukuthi cheese like ku-grayish yabo into ephumayo so isilonda se-TB. Asingeke sisinunge kahle. Ngiyibona le ngisho so now ugcina nalezi zinto ezinjalo uyakwazi ukuyatha into eziningi ezivela emlonyeni other than iphunga lomlomo zisuke zine underlying condition system. So now mase kuvela ngakuthina kunokumlomo sekufanele nawe usukume uhambe kudokotela uyocheck ukuthi kahle kahle kwenzakala sukaphi le nto kodwa mawusekhaya eqaleni kusayiloko omncane xupha. Oh yes. Ilula nje abantu bakithi abaxuphi. Kujwa kangaki ngosuku dokotela? Uyazi lento injani? Awe ngiyichaza iqhamuka kumina ngingathi iqhamuka ku department. Yebo. Ukuze umphathi wami la angangithini uswazi. Angaqoshi basiyaxosha same time kuyisho. Uma uwa la udakini uyahamba uyogeza. Absolutely. Uphuma uhamba ungene emotweni uthele idust uphuma uhambe uyogeza. Ikhona limitation ukuthi ugeza ngakhe. Oh yes. So now if you feel umlomo yakusinda umlomo ungcwele inceda kudla but i-voice inqumelile lengisalele uyahamba uyoxuba. Okay. So we advise ukuthi abantu baxube at least kabili ngosuku. Okay. At least kabili ngosuku. Especially umsuzolana, especially uma uqeda kudla ekseni uzophuma uzohamba because udinga lo period whereby i-toothpaste ikhona izohlala isikhathi esithile uninterrupted. Okay. Useless ukuthi uxuxube bese asuka umphuza icoke. Hawu khona la. Uzofaka ushukela lo uzokuletha uzohlisa i-acid level ezodala ukuthi amaziligcine sebona. Phinde bola futhi. Hayi wayichaza kahle thina ke emakhaya Ngqongqoshe wakubuye kushaya lento ukuthi amanzi ayekhiwa kude manje uthinta into yokugeza ukuthi mawuwawa nje usuyogeza kwakungeke kuse kugeza kaningi ngoba sasokha ngebhakede asagcilazi nanza manje inkinga zethu sisakhulu. Sakhona manje. Uhulumeni usebenzile izinsiza zikhona. Uhulumeni osiphethe usebenzile. Absolutely. Sihamba siqashe sipho akekho umuntu ongenankinga. Yebo. Kodwa ekugcineni usebenzile abantu sebenawo amanzi emakhaya. Yebo kufanele kunzima. Leli board sidla kulona sonke lingaka sonke fanele sidle kulona absolutely hayi uhealthy kuphela social welfare
kuno yini finance kuno uyazi uNgqongqoshe manje uDr Tshabalala sengikhalela kathi ngake ngihambe naye ya athi ukukhablisa abantu abathile uba ngathi uhabulile ahamba naye amaqiniso fanele sabe kuba manje ke kukhona nenye into enikhathazayo nodokotela nomunye wayekwafikela wayikhuluma lokuthi ke amazinyo ugcina abantwana abasebancane bewakhipha singekho isidingo ngendlela ukuthi mhlambe indlela aphatheke ngayo ekhula bekungasindlela kumele aphathe ngayo ungathini ukunake ukuyala abazali kanye nabo abantwana abasebancane bengagcini beyithola bekule nkinga enilwisana nayo uyazi lentokozo ngizoyichaza kanjani lento uNgqongqoshe wayemenshina issue awareness and ngizophinda futhi ngicela ukuyichaza ngami absolutely sisikhiphe department ukuze department ingaboshwa ilula lento le uyabona ifungazi angikwazi uku-accuse for negligence because you lack knowledge angazi masazwana nguzwa kahle nginamanga ngoba nesizulu bathi ukungazi kufana nokungaboni absolutely so abantu bakithi masikhula ayikabo baba nomkhulu babazi ukuthi umuhambe akudokotela wazi yokhipha izinyo phela izulu libhlungu yakhishwa so lonto yahamba iminyaka neminyaka izifikela la sikhona abanye ogogo bakutshela ukuthi uphethe izinyo uqalisa makwenze njani hamba ukhipha lento cha kwakhona awukho umuthi wezinyo kwasho kanjani sizoyilungisa yonke lonto sizazoyichaza nje kabukami asibuyele kule isho yingane ingane wewuthena zikhipha amazinyo sase-early sasencane it's lack of information ingane ayazi lutho information zothatha kubaba nokubazali okumama okugogo whoever with the guidance at the time because khona amanye ukuthola bazali abasinabazali we have legal guidance who are not biological we have those abazokhona no auntie yebo related but you total attention ayifani attention inezwe ingane le kamalume can compare to attention inezwe ingane yala ekhaya absolutely now labo bantu abana information ayiphelele yashota yebo zikhona ikhona bakhona Google bakhona amalokoza ma YouTube nazi lokoza zikhona abanye abantu abanayo access abanye banayo but abanye abantu ba ignorant limited absolutely njengamanje indlela sezikhona zokuthi abantu bathola ulwazi inkinga basekutheni leyo barethu ise ukuthi namanje still sithona sinalo nkinga whereas indlela yokugwema ikhona nabo iyona into esiwarisha because abantu siyazama ukubachazela we do oral health education part of oral education ukufundisa abazali ukuchaza ukuthi ingane uma ikhula iphutha abalenzayo balalelisa ingane neti ebhodleleni bolisa onke amazinyo angaphambili bolisa amazinyo yakhishwa ingane abayijwayeza ukuxuba ingane abayijwayeza ukuritha even though umuntu umtshela ukuthi uphuma manje qeda khipha izinyo athi shone khona ebethatha uvolo lo mtshela zakhe bemvake hayi bofaka emqonyeni khonde engicela ukuyibuza kancane dokotela usakuleyo yokuphuza amatiyena bese kubola kunemfula engapha emakhaya esikhule kunabantu bakhona bephuza amanzi alowo mfula sibazi ukuthi bakhula bebe namazinyo angathi ashile iba khona umbangela mhlambe kwesinye isikhathi ngokwe-environment noma ngokwendaweni ekuyona ntokozo yazi uyangibula uyayixova lezi any topic manje leyo case it has to do with the content or concentration mineral fluoride emanzini okay so now if it's excessive and during development stages zingane cause mawukhulu ukhula uthi uzalwa mhlambe usuno 6 7 beqale umilisa ingane iguli ihamba udokotela kanti ingane yamilisa afika amazinyo bisa analutho so ngaleso sikhathi ifingane isemakhaya lezo ikhathi kwezinye zemfula kwezinye kwamanye amadamu yes babethaka ilokhuza amadamu bafaka ifluoride so if engaphezulu kwesibani and during development yama-toothbuds nama-germs ala elokhuzini hayi ama-germs amagciwane ama-germs amabhadla we-development yezinye if engaphezulu iyayi-absorba lo fluoride so that must develop ezinye isimili sinalo mugqa omnyama kokunye uchoki white omunye umhlophe omunye umnyama komunye kumnyama yeah so kuthiwa unfortunately leso staining si-intrinsic shuthi singaphakathi akusona leso singaphandle ngokuthi ungakwazi ukususa ngokusiklina lokujwayelekile letha ukuthi abantu abanalezo zinto bayoklina bafuna ukususa le kuthiwa ayiklineka le ndlela ejwayelekile ukususithatha ukususa i-calculus but isidinga a more aggressive approach or more advanced approach
ngenxa yesikhathi ngoba kusamele ngithathe iTB kumele ngibuyise uzongithathela ke manje ususuka la ogcine khona kodwa imessage yokugcina ungayidlulisa nje ebalekile benifisa ukuyidlulisa ngaphansi komkhakha ka-oral health. I-consultation odokotela amazinyo avibalekile. Absolutely. Ukulalela odokotela amazinyo mabenibonisa ukuthi fonayele kanjani amazinyo, information relay kanjani ingane ngagweme ekutheni ngazigcina eziluza amazinyo sasile. Le concern aduyichaza ngayo. Absolutely. Ngiyacabanga ukuthi isikhungo sethu sezempilo kuzona zonke ladala ziyakwazi ukusebenzisana zivulelekile. Angiyacabanga uNgqongqoshe singavumelana ukuthi akekho umuntu osiphophele ekutheni umuntu mayezocela usizo kuthina ezothola usizo esikhungweni sezempilo uzophuma elitholini. Wena ufika ngo-3:30 wena ufika ngo-7 ekuseni. Nisixolele abantu bangani zakwethu ngama-long waiting period but siyazama ukuthi sigcine siminimize at least to around average at 3 hours. Abantu baningi. Absolutely. Sonke so-overwhelmed. Ayi ngiyabonga ukuthi uyabaxolisela babona hayi uyasho khona abashaya u3 days lapha ePhoenix eclinic 3 days waiting period. Ngithe kodwa soke siyobabhekala wena ngizukhala u3 hours bona bashaya u3 days. Ayibhena bafikela kuthiwa nje wafika usuku lokuqala balinda lwesithathu balinda ngolwesithathu ima bethola ifayela elithi ke buya kusasa ke ntokazi nali ifayela lakho ngosuku lesithathu kodwa ke ePhoenix bathe isePhoenix eclinic. Kodwa ke silalela noma sifuneke sike ukuthi manje sengize ngabahlebela la eRedden bekumele ngabahlebele bekubona ukutheleka nje ngqongqoshe kunganekele ngoba isikhathi asisekho ngakumina ngizocela ukukhulula ngilande udadewethu Mdabe lapha yami kodwa esazongena umama Mdabe esiphuthuma ke ngoba isikhathi asisekho ngakuthina ngicela ukuphuthuma yena ngumthokozi Sishoba ukuthi ngicela ukumbonga esaphila uSister Mthembu kwa K Clinic eMlazi ozinakelayo kuma patient wakhe uyawathanda umsebenzi wakhe unesineke ulindiwe Thindwa uthi etshele Tshuba itshele Tshuba isale uthi siphethe umuntu wendawo ongazithwele futhi ke wafunda lapha eCuba uDr Simelane noMrs Mwelase ubamazi ukuthi wafunda aphi yabona ukuthi akaphakame ngempela mayiqhamuthi ukuthi ngafunda eCuba mayiqale bingelela wenza kahle nami nganginakho ngisaphuma kwakuse University of Natal ngangibona sanibonani bese ngithi ngisuke eNatal University engakabuza umuntu ukuze ke kwakubonakala ngathi kukhona mhlambe ama advantages engizobathola isikhathi asisekho ngakuthina ngicela usibingelele nje uShethu ubani abantu wenzani la eMnyangweni. Ngiyabingelela kakhulu uNgqongqoshe wezeMpilo maphisa umama Mdabe lo oqhamuka eMnyangweni wezeMpilo eThekwini eDistrict Office. Absolutely. Kubaleke ngani umuntu one-TB asheshe azazi ukuthi une-TB? Kubalekile ukuthi umuntu one-TB asheshe azazi ngokuthi uma sekutholakala ukuthi une-TB kufanele ukuthi usheshe ulapheke. Ngoba ngale ngathi uhlolwa ufike uhlolwe thathwe isikhwehlela sihlolwe ngale ngathi sikutholakala ukuthi unegciwane le-TB kufanele ukuthi ubuye usheshe uqale amaphilisi ungakapheli izinsuku ezimbili ukuze ungakwazi ukuthi phela uqhubeze usabalalise igciwane le-TB nakwabanye abantu. Sanda kuzwa ngalohlelo kuthiwa le-SMS awungithathe nje ungibeka ngazi lutho ngalo ithini lento ukuthi kuthiwa ngathi kunendlela enisebenza ngayo ngithola i-SMS iveza ukuthi ayisengikhwehlela ngibe ngisizakala kungabi ne-stress. Yebo. Kunendlela entsha esisetshenziswa kahle lendlela iqale ngomnyaka ka2022 le SMS uma usuke ufika emtholampilo ngale ngathi uzohlolwa kuthathwa isikhwehlela kugcwaliswa kuma lab forms kuma forms lawa agcwaliswayo ufaka nenamba yakho yocingo into edala ukuthi kufakwe le number yakho yocingo kwenzela ukuthi ngale nkathi iphuma imphumela kufanele usheshe imphumelo ize kuwena direct usheshe wazi ukuthi ufanele usheshe ubuyele emtholampilo ukuze ukwazi ukuthi usheshe uqalise amaphilisi. Mhlambe nihloseni ngalolu hlelo. Ngalolu hlelo sihlose ukuthi sinqande ukuthi silahlekelwe abantu ikakhulukazi labasuke bethola ukuthi bane-TB ngoba kuyayitholala ukuthi kwesinye isikhathi uma ikheli lomuntu lingaqondile kahle nenamba yakhe yocingo ingaqondile akulula ukuthi lo muntu ukwazi ukuthi umlandelele uma engakwazanga ukuthi asheshe abuyele emtholampilo so kubalekile ukuthi akube inamba ecorrect kube yikheli eliqondile ukuze akwazi ukuthi asheshe alandeleke naye athi eqamba eya emtholampilo usevele usenayo imphumela yakhe useyayazi usefika athola ukuthi asizakale emtholampilo. Siyazi ukuthi iTB isaqhubeka noba isifo esibulala kakhulu emhlabeni uthini kumlayezo eninawo ke nje manje nileli uhlangothi la kwa-TB enudlilisela kubantu? Okubalekile ukuthi uma usuke ufika emtholampilo wonke umuntu kubalekile ukuthi fanele aqale
khona lento ebizwa ngokuthiwa uyascreenwa ucheckwa ngezimpawu zokuthi unazo yini izimpawu ze-TB. Uma kutholakala ukuthi nje kunophawu olulodwa olukhona, yingale ngathi ke sekwenziwa ucwaningo sekuthathwa isikhwehlela ukuyocheckwa ke ukuthi unayo yini i-TB. Bese kuthathwa isikhwehlela siyiso elaboratory siyohlolwa. Ngale ngathi siyohlolwa ke uma kutholakala ukuthi unayo usuyabuya ke usuza emtholampilo, yingale ngathi sekufanele uqale uthole amaphilisi ke e-TB. Uma kukwenza ukuthi ungabuyanga ngosuku lolu ekufanele ngabe ubuya ngalo. Kukhona ke nendlela ekusetshenzwa ngayo ukusebenzana nonompilo, uyaphuma uyobhekwa lapho uhlala khona ngokwekheli leli osuke ulinikezile. Ayike bakwethu siyacela abantu ungaze kufike ekutheni usuke kumele uphume uyobhekwa. Sicela nje uyiphumele wena uyolanda amaphilisi ngoba i-TB akusamele kube khona ofayo ngenxa ye-TB. Yinto le osungakwazi ukuphila. Ngqongqoshe ngaphambi usigoqele kahle ngizocela ake siphendule le ndaba yokugowisha lapha na. Uthi usuke sekhalelana umuntu uma egowisha. Mawukuthi ushiswa yilanga futhi yini akhale. Ukuthi umlaleli lapha ya empendle. Uyafisa ukwazi ukuthi sikhaliswa yini makuphuma ilanga. Mina ngiyafisa ukwazi makunomoya ngikhaliswa yini ngoba nami ngiyakhala. Nalabantu ke laba abahethanayo baningi abantu abahethanayo bona abantu sebeyakhala sikhaliswa yini dokotela awusithatha usibeke ungaphendula dala cha vele uhlale kulena ke eyelanga siphendule mina uzongithatha ngaphandle kule yokugowisha nangi lo uthi unenkinga mayiselangene uyebona amehlo akhe esekhala and ujabulile phela uyezwa kuthiwa wena uspecialize ngalo unyembezi vele. Yeah, absolutely. Ziningi izinto ezenza ukuthi amehlo akhale. Absolutely. Kodwa ikakhulu angibale nje ezimbalwa ingaba i-medication oyisebenzisayo. Yep. Ngabe awuzwani nelanga. Okay. Kungabe isifo onaso njengekhanda migraine. Okay. So ilanga nje awuzwani nalo. Ikhanda libabhlungu kakhulu namehlo abebhlungu akhala amehlo. Kodwa into eyenza ukuthi amehlo akhale imisebelanga. Imisebelanga ingozi kakhulu sokubalekile ukuthi amehlo siwa protect elangeni. Sifaka isiqhoko, sifaka ama sunglasses ane UV 400 protection. Hayi la semgwaqeni. Okay. Hayi futhi anegama sekisidingo sokuthi size sithenge anegama ukuthi mhlawumbe ukuze uzoba protected cha. Hawu. Mr Price nje 70 rand abhaliwe UV protection uyawasebenzisa. Kubalekile ukuthi siwa protect. So ziningi izinto ubhudi ezingenza ukuthi amehlo akhe abe kanjalo. Kodwa kwesinye isikhathi inyembezi azikho enough ebelentozana emehlweni akhe. Okay. That can be one of the reasons as well. Azikho enough manje seziyayiphumela. Seziyayiphumela ngithi ihlo lomile. Okay. So ezilikhala ngoba umuntu uyangibuza ukuthi uthi amehlo ami omile a dry kodwa ngiyakhala. Ingoba umzimba une shortage. Okay. Ihlo line shortage li dry. Uyabo? Kodwa ingqondo ubuchopho buya act ukuthi lisolve i-problem. Okay. Kodwa mali solve i-problem lisolve ngokuthi ayakhala kakhulu and mayekhala kakhulu equality yakhona iyabheda ngoba manje azama ukusolve le nkinga natural. Mina usungilaphile dokotela yazi usuphendule nalebe ngenawo mbuthi bakhaliswa yini labahethiwe umqondo utshela uyabona amehlo aphuma ekhaya kuyakhalwa ngemva ngokoshe isikhathi sesishayile sicela isigoqele. No asibonge kakhulu kubafowethu siyabonga udokotela wamehlo udokotela wamazinyo nomlomo sibonge lo mama uMdabe ngendaba ye-TB. Ngicabanga ukuthi ngifisa ukuvala kule ye-TB Dokozo sikhuluma udaba lokuthi i-TB akusafanele sibulale. I-TB awusalala esibhedlela inyanga nezinyanga ukuze ikwazi ukuthi ilapheke. So siyacela ke abantu bakithi ukuthi uma betholakala ukuthi banayo benika treatment abahlale ku treatment so that bezokwazi ukuthi baphila. Akusafanele sibulawe izifo ezingekho isidingo sokuthi zisibulale. Ngiphinde ngikhulume komama nogogo abanakekela izingane zethu kufuna siyifundise zisencane ukuthi umlomo uyanakekela. Umlomo uyaxujwa ekseni uyaxujwa emini ebusuku. Akufanele Ntokozo ukuthi ingane ingazi ukuthi umlomo ngaso sonke isikhathi kufuna ube clean as much as sigeza umzimba. Kufuna siyikhulume kanjalo ukuthi umlomo nawo umzimba wawo kufuna ugezwe. Enye into naxujwa abantwana asibafundisa ukuthi nolimi liyaxujwa. Sigcina sixupha nje udokotela lapha sigcina sixupha nje
amazinyo but singasho ukuthi nolimi liyaxutshwa kodwa ingane uyifundisa ngesikhathi uyifundisa ukuthi ixubhe ufuna uyifundise nokuthi ulimi liyaxutshwa so that nalama smells ekade nikhuluma ngawo anamagama ahlukile nawo kwesinye isikhathi asuke eqhamuka ezintweni ezinjalo umuntu athi ngiyaxubha usuku nosuku ngiyaxubha ekseni ngiyaxubha ntambama kodwa uthola ukuthi ilimi lakhe lumhlophe ngoba akalenzi lutho uma ngabe kade exubha absolutely cha mase siphuma ke umuntu ake phuthume amemeza umxolisi lapha enquthu naye ubekade encoma bekethe bonga nje abalentuzile uthandiwe Mlese noZama Fuze nofika Mafika noFezile Mzimela noNgidi Mundli noCrush Mdlalose bebebonga sengenzela nje ukusho amagama ngoba bakhala bathi awusimemezwe na absolutely bangivimbile nalapha esobantu bathi awu sesabhala kwaze kwaqophuka lutho ukusimemeza sengimemeza nje amagama ngenxa yesikhathi ngoba okusikhathi ave kuphoxa lesho ke azivalelisi siyasethi nje kulungile ke bye